Salibonani, siyalamukela ku-Wake Entertainment. Size nezinye indaba namhlanje. Scene 3, Gininda caught hiding the truth. So uGininda useze wabanjwa efihla iqiniso. Ukuvikela kugomela ngokuthi umbuso wehlulekile ukunikeza imininingwane egcwele nengcono. Kumsulwa inombolo yesibili nesithathu okudingekile ukubuza bakwazi ukulungiselela ukuvikela kwabo. Bagcizelela ukuthi ukwethula kobufakazi obusha kulesi sigaba sekwephuzile okuselekwa ekuvumeleni kombuso uqobo lokuthi bathole ithuba lokubuyekeza ubufakazi ngesikhathi sokuphumula. Kukhombisa ukunganaki nokunganakwa ngasohlangothini lombuso. Lokhu kwehluleka ngokusho kokuvikela kwephula ilungelo lomsulwa lokuthola icala elilungile. Lokhu kuvezwa iphutha elikhulu lenqubo ekulawuleni kwecala lombuso. Ukuvuma kombuso ukuthi ubuyekeze ngokugcwele ubufakazi bawo izithombe lezi ezingu-5,467 ngesikhathi sokuphumula sokulungiselela ukuvikela kusikelela ukwehluleka ukulungiselela ngokwaneleyo icala lawo kusukela ekuqaleni. Lokhu kunganakwa kuthinta ngqo ikhono lomsulwa lokulungiselela ukuvikela okuphelele njengoba manje bebhekane nobufakazi obusha obufanele ngabe bethulwe ngesikhathi eside sidlule. Lokhu kwethula sokwephuzile ikakhulukazi uma kuxhunyaniswa nobufakazi onjengoGininda owafakaza ngaphambili. Kuqinisa ukugomela kokuvikela kokungabi nobulungisa futhi kuphazamisa ubulungiswa becala lonke jikelele.